ngithi uma ngiphume etohweni ngelinye ilanga ngambona wanede wangibona nje qhwi hayi wabaleka ngamgcina lapho-ke nje ngivalo ngathi eyi yabona nje kulo ngiyibangela i-stress ngomuntu akahamba ngabe hamba bombona phambili ngathi nje hamba juba bochutha phambili yo hayi waphuma-ke wahamba. So manje kuthiwa kuyenzeka ubaba uyayibona le video le ndlela thizeni mhlawumbe bayamtshengisa imaphi amazwi ongafisa ukuthi washo kuyena noma ongafisa ukuthi awezwe ebuya emlomeni wakho? Ngebhadi akasekho ubaba. Oh, okay. Nxese ngizitshela ukuthi mina usakhona uyaphila. Hayi-ke akasekho-ke wahamba nje esevele esehlala khona lapho. Oh, so emfihlweni wakhe wavela kodwa? Ngavela emfihlweni wakhe yebo. Wamzilela futhi? Ngamzilela futhi. Isikhathi nje sigcwele vile futhi. Oh, okay. Time ngamzilela nje futhi ngika-right. Luzo sidana. Nhlobo nje sagcina ngelanga lomthuni emva kwalokho nje kuphindwanga. Iy'ngane mhlawumbe uzinawo uzwana ezibuya esibelethweni sakho ezihlangene nezibuya esibelethweni sakhe bazwana? Wayengenayo ngisho yokubika-ke ingane-ke yena-ke imina ebenginey'ngane yena wayengenazo iy'ngane. Wayengenazo yena iy'ngane mina ebengizele nginey'ngane. Kodwa manje okuningi angazi kwenzeka kanjani ngempela okuningi kwawela ngakuyena. Nalokho? Yebo ngikhuluma ngakho impela. Ngiyanibingelela nakho ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlanga Zulu. So-ke sivakashela uma namhlanje nakanjani khona lento esenhlizweni yakhe afisa ukuthi ayibhodle ayikhiphele ngaphandle. Angaze kunoma udinga usizo uzele ukuthi azoqwashisa abanye abantu ngesehlakalo esamehlakalela yena. So-ke sike sizwe ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Sawubona njani? Ngiyaphila manje njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuthi uma bani and usuka kuphi? Ngisuka la eKhithomeni eMkhumbane. Igama uNomzana wakamsomi. Msomi. Yebo. Okay, so ngicela ukwazi nje impilo yakho ebuncaneni bakho la ukhula khona bese njani isimo ekhaya ukhule kanjani ukhuliswe kanjani and ukhulele phansi kwesandla sabazali bebo-2 noma weyedwa noma ugogo nomkhulu? Ngiqale ngakhuliswa ugogo le emakhaya kaMaphumulo. Ngakhula kwaze kwashaya nje iminyaka le 66. Kodwa-ke manje na-ke ngase ngiyabuya-ke sengizohlala la eThekwini-ke sengihlala nabazali bami-ke ngqoke manje na. Okay, bobabili? Bobabili, babesaphila bobabili. Yini eyayidala ukuthi uhlale kagogo before abazali? Ukuhlala kwami kagogo, ugogo wayehlala yedwa ngoba umkhulu wayeseshonile. So ngase sengihamba-ke sengiyohlala umama ethi uma wakhe akufanele hamba ayohlala yedwa ngoba kuyihlane yabo izinto zasemakhaya zigqagqene. So kwase kufanele ukuthi ngihambe-ke ngiyohlala naye-ke ugogo khona ngizokhulela emakhaya yabo. Sasisahlala nokufunda ngafunda khona emakhaya. Oh, okay. So-ke mhlambe i-treatment owayithola kugogo uyiqhathanisa nowawuyithola kubazali ikuphi la uthi khona hayi ngangi-right ngihleli la? Engayithola kugogo nanamhlanje ngisahamba ngayo leyo pace ngoba ugogo wayenemfundiso enkulu ekwazi ukuthi wangifundisa izinto eziningi nanamhlanje engisakwazi ukuthi ngizenze engisaqhubeka ngazo nanamhlanje even ey'nganeni zami engisakwazi ukuthi nazo ngizitshele ngayo. Ake ngilinganise nje ngokuduma kwezulu. Izulu uma liduma thina sasifika lapha emakhaya athi ugogo asihlale phansi kulokhuze ungabe usakhuluma uvula umnyango namawindi kushawa umoya kungavalwa. So-ke ayengekho ama-TV kwangekho zonke lezi zinto lezi kwakunje umnyango namawindi kuphela. So nje konke lokho namanje ngisahamba ngakho nokungimboza izinto-ke njengey'buko kanjalo. And thina sinaki leyo. Aninaki leyo nto kufana namafoni nama-TV aninandaba. Siyacofa nje. Hayi. So-ke ubekwa yini la ekhaya namhlanje kuhamba kanjani? Yini le abagila ngayo? Mhlawumbe ngabe usuwaphola noma awaphola kodwa nje ngicela ukuthi uma usilandisa usiqale ekuqaleni la kusuka khona uzofinyelele ukuvutha undaba. Into engilethe lana ngilethe ukuthi bengigane njengoba ngiwumama njena ngingumama uKhoza. Okay. Bengiganile ubaba uKhoza
Ngithe uma ngimganile ubaba uKhoza-ke hhayi sahlala nje kahle kukuhle kwaqhubeka kahle. Kuthe emva kwalokho ubaba uKhoza wase esethatha umamncane. Yes. Mese ngithathile umamncane wabuya futhi wazohlala nathi la egcekeni sahlala ndawonye lana. Hhayi kwahamba kwabonakala ukuthi hhayi ngeke. Le ndaba yakhe kamamncane iyalokhuza iyabheda ngoba manje umamncane wavele nje wabona ukuthi manje uze efeni ngoba ubaba ubekade esebenza kahle. Kusho ukuthi yena wafika ngokuhlakanipha ngoba ethatha ngokuthi mina ngiyimpatha yasemakhaya. Okay. So-ke wasethatha ngokuthi uhlaniphile yena ungaselokishini. So wasethatha ngokuthi angenzi kanjena-ke yena esegana-ke lo umakoti lo umamncane. Umamncane wase umamncane kusho ukuthi wangathanda ngoba ubaba besebenza kahle. Kusho ukuthi wangabe sayithanda lento wafuna ukuthi abe ngaphezulu kwami. Emva kwalokho-ke hhayi kwasho ukuthi egcekeni kwavele kwangaba saba khona-ke ukuzwana-ke la egcekeni-ke manje-ke. Senixabana njalo. Sesixabana njalo hawu. Sasiqala sesixabana manje kade singaxabani kanti manje ubaba ubekade engithanda nje bengiyiqanda nje ngiyo yonke into ngoba even iy'ngane beyithanda ngisho iy'ngane zakhe ngisho komakhelwane ubephuma atshele omakhelwane ukuthi hhayi mina nginezingane iy'ngane zami zifundisekile kanje. Manje kwase kuba ubuhlangahlangu manje ukufika kwalo mama kwase kuba ubuhlangahlangu hhayi ngiyithule le ndaba. Kanti umama lona usehambile wangihambela ngalena. Wahamba waya kulaba abaqamba amanga. Yes. Mese ebuya kusho ukuthi waseyenza-ke lana wasezokwenza egila nobaba ukuthi manje ubaba kangangithandi mina ney'ngane zami angangithandi athande lezi ezakhe iy'ngane ngoba phela lezi ezami iy'ngane vele njengoba ngimdala njena vele beseyivele sezindala zisebenza yabo isebenza kahle wabona ukuthi hhayi ngeke izilunge le nto yakhe lena. Kusho ukuthi manje kufanele ukuthi alento ngoba angisebenzi ukuze kwazi ukuthi iy'ngane zakhe zikwazi ukuthi zithole ilokhuzana nazo i-TC njengoba kade ngithola lezi zami. Hhayi wangigila kanjalo. Emva kwalokho-ke hhayi angisatholi imali manje hawu. Ubaba asakuthenga ngisho ukudla manje akusathengwa kwakudla akusenziwa lutho. Hhayi ngiyibone le nto le ukuthi hhayi ngeke ayisahambi kahle. Hhayi bese ngithi nami ake ngihambe ngithi shwi ngihambe phela angithi uma wenza lento kufanele manje ungavezi nawe ukuthi khona okwenzayo. Nawe uyayisukumela. Uyayisukumela ngathi naye ake ngisukume nami-ke ngizwe kwaqamba amanga ukuthi bazofike bathini. Hhayi uma ngifike bangitshela bathi hhayi ilo muntu le nginaye nje unakweni lo hawu kanjani manjeni kuthiwe nje hawu sekuqedile vele. Usengiqedile ney'ngane yebo sekuqedile awu kahleni bakithi. Ngobani kwathiwa phela inkinga phela yifa nje ulwela iy'ngane zakhe plus angithi ubaba usebenza kahle manje ufuna nje nemali ize kuyena. Awu hhayi manje into engizoyithini then kwathiwa hhayi nawe phela kufanele usukume uyicabangele njengomama ubone ukuthi wenze njani uyilungiselele. Yebo. Hhayi mase ngiyilungiselele sengithi ngiyayiphiniselela umama wakhona avele angijikele athi ngiyathakatha. Hawu sengiyathakatha uyathakatha wena. Ngithakatha kanjani manje? Ngiyathakatha ngoba manje wena ezakhe iy'ngane nazo ziyalungelwa izinto ezami iy'ngane ayilungelwa lutho. Hawu. Kodwa manje wena konke nje kusho ukuthi nje wayiveza ukuthi vele uyena kade vele enza yonke lento ngoba konke kade ngikwenza nje mina bekade kuba right kubaba kodwa manje kwahamba kwangabe kusaba right kodwa kuthe mase ngisukumile kwakhona umehluko okhona owenzakalayo ngoba wayeseqala futhi ukubuya ubaba kancane esekwazi ukuthi anginikeze imali noma kwangasafani nasekuqaleni kodwa sasingalali singadlile. Hhayi-ke emva kwalokho wavele wangiqhatha nomphakathi-ke umphakathi wafuna nje uxabana nami-ke nje manjena-ke ulwa nami ufuna ukungishaya-ke nje nokungishisa nendlu-ke manje uzongishisa kanjani nini ngoba phela sihlala naye akakhelwe lo muntu. Kanti ubaba ngala usehambe ngapha wahamba wayomakhela ngala ngasemakhaya. Okay. Lokhu ethatha iy'mpahla kancane kancane lokhu ephuma nazo ephuma ney'mpahla zala. Iy'mpahla zakhe zokugqoka uthatha iy'mpahla zakhe nje kancane kancane. Ngithi uma ngabe ngingekho aphuma athathe ngizobuya iy'ngane sezisho ukuthi uyabona nje i-o yakho ngithi hayibo ikwenzakalani uyabona ukuthi ingubo ayisaphelele manje ingubo iyaxegile lokhuzana i-wardrobe nawo.
Benginganakile mina ngithi manje phela hawu into ethize ayisekho ngoba phela kwesinye isikhathi siyazazi izinto 'Cause zabantu bethu ukuthi yini ekhona yena. Awu into ethize ayisekho. Hayi. Bese ngithi mina kazi kwenze njani? Athi na zithi ingane nathi asazi kodwa nje siyambona ubaba ukuthi hayi cha impela uyahamba. Oh hayi. Okay. Ngaleso sikhathi akahlalanga nawe phansi umnumzane awakhulumisana nawe wakuchazela ukuthi kusuka manje sekuzokwenzeka ukuthi noma ngicela ukuthi ngakhe nje ukukhulumisana nje wazi ukuthi yini eyenzakala la ekhaya ungaboni ngama-surprise. Lutho wengane yami. Beyangisafuni wayengasafuni nje sasingasahlali phansi nje singasaxoxi ayikho into esasiyidiscussa uyena nje kuphela nje owayesezenzela esezithathela iy'lento iy'nqumo. So ngaleso sikhathi esebenzile-ke udadweni owamfica nje usungenile emzini wakho, owakufica wena usungenile emzini wakho. So ngaleso sikhathi kwenzeka le mlingo le bekade yenzeka kodwa wena nobaba beninjani ngaso mhlambe benigejana noma benikwazi ukuthi nithobolane lapho nalapho nibekezelelana noma beyithini into noma bengasafuni ukuzwa into ehlangene nawe nje phakathi? Besigejana bese sigejana kakhulu ngoba uyabona nje noma ngabe kuwukuthi uma engena nje la eminyango ufike enze lokho nje abingelele enze lokho athi abentshalantshala nje uyasuka lapho uyaphuma uyahamba. Hayi bese sigejana nje kakhulu kabi nje ungasahambi kahle. Ekamereni ubengavakashi Bekhohlwa-ke noma befika ezolala kuphela? Hawu noma ngabe lele-ke ubeyibukela iphepha nje ayifundela isolezo nje uyofunda isolezo nje kuphela ayibukela i-TV. Akhohlwe ukuthi ukhona la eduze. Akhohlwe ukuthi ngikhona la eduze kwakhe. Yo. Lapho ngaleso sikhathi awunayo indlela yokwazi ukuthi kwenzakala noma indlela obubona ngayo ubona engathi kwenzakalani ngale kadadweni? Bebe-right bona? Hayi bebe-right bona, hayi bebe-right impela ngoba ngisho omakhelwane bebehlangana nabo ngala ko-workshop. Hayi bebesho ukuthi bahlangana nabo bayababona baqhiqingile. Angithi vele akakhanga ngalakha khona. Wavele nje wasuka wahamba wayolokhuza wathenga umuzi wawusuvele sewakhiwe. Kusho ukuthi wasehamba simthathe siyohlala naye lapho. Hayi kwabheda kakhulu nje kwabheda nje wabheda ngisho ey'nganeni wangafuna ngisho iy'ngane-ke manje. Asafuna ngisho iy'ngane-ke kuwesi? Ngisho iy'ngane-ke nje kwawesi nje wangafuna ngisho iy'ngane wangabe eseza kwasekhaya ubesekekela nje. Ngithi uma ngiphume etohweni ngelinye ilanga ngambona wanede wangibona nje qhwi hayi wabaleka. Ngamgcina lapho-ke nje emva ngathi yabona nje kulo ngiyibangela i-stress ngomuntu akahamba ngabe ehamba bombona phambili ngathi nje hamba juba bochutha phambili. Yo. Hayi waphuma-ke wahamba. So manje kuthiwa kuyenzeka ubaba uyayibona le video le ndlela thizeni mhlawumbe bayamtshengisa. Imaphi amazwi ongafisa ukuthi washo kuyena noma ongafisa ukuthi awezwe ebuya emlomeni wakho? Ngebhadi akasekho baba. Okay. Nxese ngizitshela ukuthi mina usakhona uyaphila. Hayi-ke akasekho-ke wahamba nje esevele esehlala khona lapho. So emfihlweni wakhe wavela kodwa? Ngavela emfihlweni wakhe yebo. Wamzilela futhi? Ngamzilela futhi isikhathi nje sigcwele vele futhi. Okay. Time ngamzilela nje futhi ngika-right. Luzo sidana. Nhlobo nje sagcina ngelanga lomthuni emva kwalokho nje kuphindwanga. Iy'ngane mhlawumbe uzinawo uzwana ezibuya esibelethweni sakho ezihlangene nezibuya esibelethweni sakhe bazwana? Wayengenayo ngisho yokubika-ke ingane-ke yena-ke mina ebenginey'ngane yena wayengenazo iy'ngane. Wayengenazo yena iy'ngane mina ebengizele nginey'ngane. Kodwa manje okuningi angazi kwenzeka kanjani ngempela okuningi kwawela ngakuyena. Nalokhu? Yebo ngikhuluma ngakho impela. So iy'ngane njengoba uchaza ukuthi bese kukhona ezinye ey'sebenzayo I'm sure bezibona ukuthi kwenzakalani ekhaya and zingekho happy. Mhlawumbe ngabe zabuya zahlala nawe phansi zathi ma siyabona isimo sikwenzakalani. Right ithini into nathi silimele ngoba no-3 noma mhlawumbe bebethula nje besaba ukukuhlalisa phansi mhlawumbe bey'tshela ukuthi uzothetha ukuthi hayi ningayingeni lezi ndaba lezi benikwazi ukukhuluma nabantwana? Uyihlaba esikhonkosini impela-ke. Excuse me. Zafika nje iy'ngane zami bengikhuluma nazo impela zasho zathi ma ngoba nje zaqala nje ubaba wazo nje esesibhedlela eseshonile zangifonela zangibiza ngoba kwayazona kuqala ngoba ngangisetohweni. Zafika zathi ma sicela ukuthi ungakubanga umsindo.
ungabe nje ngingawususa umsindo ngoba umuntu owadala yonke lento nangu usethule ebenihlangene ngayo. And awusakwazi ukumbuza lutho. Awusakwazi ukumbuza lutho. Awusakwazi ukumplain. Sicela nje ukuthi wehle ngathula futhi. Nangesikhathi futhi sekubuyiwa lapho lento sekuyiwa emthuneni zangiphinde zangincenga futhi. Ma siyacela sicela ukuthi wenzele thina. Hayi ke ngahamba ke ngaya khona emthuneni. Nakhona futhi ngafika ngacishe ngafana nesihambi ngoba umuntu owayebhongoza kakhulu kwakudade wabo ifirstborn yakubo. Wavele iyona imtholelile lo mama. Okay. Hayi ke emva kwalokho ke nje awu. Kanti umshado wenu wome kanjani? Mhlambe ukhona la wasayina khona ndlela thizeni noma wagcina ngokusina wangasayina lutho mhlambe Home Affairs tontoni? Ukusayina thina ngashada eweseli. Okay. Eweseli. Okay. Hayi ko Home Affairs ngizange ngibukho. So ayikho into bayisayina. Ayikho into engayisayina. Shothi njengoba ziwela zonke izinto ngale mhlambe ngenzeka wazi awukazi uzuzo noma khonta ayisayina noma kwenzakalani mabeshada. Abashadile kwakuyintombi. Kwakuyintombi? Intombi ngikhuluma ngentombi ya. Waletha shothi intombi egcekeni? Yebo kwakuyintombi sisi. Hayibo. Kwakuyintombi kwayona leyo ntombi futhi okwathi kwavela ngalesikhathi esethule ukuthi hayi ubesemlobola ubesezomlobola hayi ukuthi walobola. Hayi kuthiwa lo kwakuseyintombi sokumasihlalisana nje. Yabona nje leyo nto nje iyangilimaza kakhulu. Okay ingane ke zalimala ke ingane kodwa zabuye zasahlala nazo phansi zathi ma siyasebenza uzodla lokho sizodla lokho sikudlayo. Yes. Indaba yokuba ngumsindo angeke izisize ngalutho. Nami futhi ngayibona leyo nto ngoba manje labe ebeqhamuka khona la bakhe khona abantu abarong abantu abambi. Yabo. Okay. Ngoba ingala ngakonandi. Okay. So ngabona ukuthi ngizohlaseleka ingane zami. Uyabona nje yonke le ngcono ngivele ngithule ngizoba nayo. But uyabona ukuthula kwakho ukuthi kumanje kwakushiya nesilonda umuntu wayedale ukuthi kube nomsindo ekhaya yena uphumlile uright usharp amandla akhe ayekade wasebenza awela kumuntu okuwesa kanayi ngisho nanengane naye kodwa yabona ukuthi akukho fair. Hayi akukho fair. Akukho fair. But ongihlebela khona ikhehla thizeni khona manje ngiyadlala so ke wesifuza uyangisukela ke manje. So njengamanje mhlambe mawubhekile abantwana njengoba babethi nje ma ungawususa umsindo akukhulumi lutho fine ungaya emfihleni kwababa kuzodlula uzoba right. So ngaleso sikhathi bona mawubabheka indlela babelimele ngayo sebabhodla yini sebabangcono yini indlela babona umama wabo abazalayo ehlukumeza kanje phambi kwamehlaba. Abantwana yebo sebabhodla ngoba bathi abafisi kwayena uAntwaba akasekho sewashona akekho wayemngcwabeni wakhe. So ubaba wabo lo nomunye owayekhona naye ubhongoza naye futhi sasikade singenelana naye umakoti ngangumakoti nje ngumakoti kodwa kwanede kwakhona lo hawo ngavela ngafana namafinyila mina. So nje zathi nje ingane ma asifune baba lo baba asafuna ukuphindezela ekhaya kwabani nje si right sihlezi kanjena sizoyihlalela nje sizoba right nangempela sahlala mangaphosisa ngazi ukuthi iminyaka mingaka kodwa yona iminyaka nje isiyevile kodwa sengazi angisazi ukuthi kwa iminyaka mingaka awusengaze ngajwayela sengaze ngayikhohlela futhi usasebenza manje angisebenzi abantwana bakubhekelele abantwana bakhona kodwa nami ngiyathanda phela ukuthi ngiyibhekelele ngiyime ungalokhu ulinda abantwana phela because banaba bedidiko zabo banabantwana babo phela nabo nami kufanele nami ngiyibhekelele phela ngikwazi ukuthi nami ngithi kuyiphotha kancane. So phela kanjani ke usukhulumile nje ngiyacabanga ukuthi okay vele uke wakhuluma nezingane zakho but ukuhlala nomunye umuntu ongakazi uzohlala naye and ukhulume izinto engicabanga ukuthi zazi kubulala kakhulu emoyeni ngalesa sikhathi. So ufila kanjani ukhiphile okade senhlizweni yakho uzizwa kanjani?
Awu ngikhiphile okusenhlizweni ngizizwa ngi-right. Vele bengivele sengingesenanxa kodwa namanje sengi-right kakhulu-ke manje sengiyi-relief nje ngale ndlela lexakile. But ngiyabonga isibindi sakho ukuphumela obala nje ngiyabonga kakhulu engathi abantwana bakho bangaphumelela impilo iqhubele phambili belokhu bekuhlezi bekukhumbula njengomama wakho. Yebo. Mbuka lapha ekhaya nizwela nani ukuthi kuhambe kanjani. Angazi mina ngihleze ngisho ukuthi umuntu uma umthanda ushilo wena wathi wamsukela wathi uyamthanda asikho isidingo sokuthi umkhalise asikho isidingo sokuthi umenza akhulume kakhulu athethe asikho isidingo uma uyamthanda umbonisa uthando ungagcini ngokusho ngomlomo basi nangezenzo azibonelene ukuthi lo muntu uyangithanda ngempela kunokuthi ungamkhalisa umkhulumise kakhulu uzumfane stress depression kuningi and i-stress into ekhona i-depression into ekhona abantu babonile bedlula emhlabeni ngenxa nje yokuthi isimo sempilo zabo azamanga nendlela ababefisa ngakhona uthola ukuthi manje sebenezifo eziningi sebeyagula la eminyango ngenxa ye-stress ziningi izifo ezidaleka emzimbeni ezisuswa yi-stress so uma uthi uyazibona awukho ready for a relationship then hlala ube sekunokuthi ukuthi ungangena kwi-relationship ubwazi ukuthi usawuphula inhliziyo yomuntu ekubeni kwayinawo awukho right for yona so ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare ngithanda kakhulu bye. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi nenhlanhla nogazi. Umvusankunzi iyaqina idonke piri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu-600 uthenga okukodwa uthola ku-5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka-1 February kuya kumhla ka-28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena.